Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and today we're talking about Sibongile and The Dlaminis. Isizulu ke sithi okungapheli kuyahlola. Ama-tears eziveza ukuthi ke uVelephi is starting to run out of money, and her friends disappear with her money perfume. Bamshiya ke engenalo ngisho isenti elimnyama lodwa leli, nokuzomphoqa guys ukuthi ke abuyele ekhaya ayohlala ke nabazali bakhe. But ke guys akufani ngoba ke wagcina ke emnikile ke uma wakhe imali naqala ngayo ke ibusiness esingazi ke noma ke lizochuma ke lelo business lakhe. But uVelephi has a glimmer of hope when uNtombela offers to buy the car kaZakes le amshiya naye esingakaze simbone ke uVelephi eyishayela noma ke ecabanga ukuthi enze license ke ngalezi izumbulu abezitholile. Useze ke uyadayisa manje udayisa imoto ke kaZakes engakaze imsize ngalutho. Ezinjalo guys ezika Velephi guys, asazi ke guys mhlambe ke uzocela umalume wakhe ukuthi ambuyisele emsebenzini impakamo ngoba cha yona isiphelile impela. Asazi guys ukuthi future imphatheleni lapha ke kulowa mdlalo ke uSibongile and The Dlamini njengoba ke sephelelwe ke imali ke lapha ke uVelephi. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.